Ngivuke kamnandi ekseni nomsindo wezinyoni nephimbo lakho lisho ngokuyicoba imizwa yami. Phunga lembali yasento asahlobo intombi yomzulu angilazo nje nohlobo. Lesimomondi yantombi enamathanga amhlophe kungichazayo ukuthi usayiphethe kahle. Ngilosi yami ethandwa izinsizwa uyalibona ilanga. Ngisho izinkanyezi nominyanga. Zikhandwe ngobuhle bakho sothokazi. Lento ethi sashelwa abafana ithi ngizomtshela ubaba. Ngiyintombi siphelele mina. Uma uyimisele ngami kofanele ukhiphe izinkomo zelobola insizwa. Uyemula namhlanje ndodakazi buhle bentombi yomzulu kubuyazi ukuthi ubaba uyaziqhenya ngawe ngiyazi kuzokhamba nemfudumalo emboze ngenhlonipho emshadweni nenhliziyo enothando ufundisiwe ntombi lo msebenzi uzosho lukhulu kuwena phela abazali bakho bayazigqaja ngawe ngivuke kamnandi ekseni nomsindo weintombi zicula ziqashiya zembethe imvunulo zizophelezela udade lo ube nosuku oluhle sekuyihora lezinkanyezi nokuyilapha izinkanyezi zikhazimula khona uzwide senkondlo uma nkondlo izinkondlo mase zibhala zona zenkondlo Ngithi ubuntombi bakho usele mawe Ngithi ubuntombi bakho usele mawe Ngithi ubuntombi bakho usele mawe Tell